Amen. Ngiyanibingelela ke bazalwane egameni elihle, the name Jesus. Greetings in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus. Greetings to the friends of the sanctuary who follow us online on YouTube. You are welcome, and may God continue to bless you as you use your resources to fellowship with us, to break bread with us. Egameni elihle likaKristu Jesu, I also greet the sanctuary in whichever corner of the world that you are. We bless God ngawe and we pray ukuthi uNkulunkulu aqhubeke, bafowethu, to bless the work of your hands and also to inspire you with new ideas and new thoughts so that you conquer the world of business. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ke bafowethu, even nange theme, the theme ka 2025, injongo uNkulunkulu asinike yona for the year 2025, which is established upon the book of Colossians, incwadi yabaseKolose, amen, chapter 1. uNkulunkulu ke usilaunche lapha ku verse 27, where God is saying, God Sanctuary Family Church, it is in the will of God, kusentandweni kaBaba uNkulunkulu, that we step out there into the world, sibazise abantu, that sibambulele abantu, make it known unto God's people the riches as well as the glory of the stewardship of his mysteries, which mysteries is Christ Jesus, the hope of our glory. Amen. That is our assignment ke bafowethu. Everything esiyenzayo for the year 2025 is premised, everything esiyenzayo for the year 2025 is launched upon the book of Colossians, the book of Colossians chapter 1. Amen. Siyifunda yonke ke bafowethu incwadi, but the launching party, ipart yenjongo ekufanele sakhele phezukwayo nekumele siveze kubantu, ibekelwe lapha, yendlalelwe ku verse 27 of Colossians chapter 1. Amen. So lokhu ke kufuneka ukwazi kufane nombhalo osentendeni yesandla sakho, ukuthi every time sihlangana, every time uhlangana nabangani bakho, ubatshele ukuthi, "Bafowethu, kune message engiyiphathisiwe la, la uNkulunkulu ethi khona kusentandeni yakhe ukuthi nginambulele ingcebo nenkazimulo yemfihlakalo yokujiya nokujula kwevangeli lensindiso neqiniso, omfihlakalo inguKristu uJesu, ithemba lenkazimulo yethu." Amen. So kufuneke lokhu nje kube yilanguage yethu ngo2025 mesihlangana nabantu. Amen. Now ke bafowethu, for today uNkulunkulu uthi kithina asibuyele again kubantu, ngoba siyanothisa ukuthi all time and again, or oftentimes, people in general and those who are friends of the sanctuary, they often ask us ukuthi, "God Sanctuary Family Church, Pastor Twala, please explain to me, explain to us, how shall I know that I am born again?" Amen. How shall it be known that I am born again? Ngiyokwazi kanjani ukuthi mina ngizelwe kabusha, sengiyisidalwa esisha? Behold, bheka, konke okudala kudlulile. I am now a brand new man in Christ Jesus. Sengimngcwabile umuntu omdala in baptism. Konke kusounda kamnandi, Pastor Twala, konke kusounda kamnandi, God Sanctuary Family Church, but ngizokwazi kanjani mina? And how shall it be known even by those who are reading me as incwadi ehambayo, a walking testimony, a walking epistle? How shall it be known ukuthi mina I am born again, ngizelwe kabusha, ngamukele uKristu uJesu njengenkosi nomsindisi kimi? Hallelujah. Iwona mbuzo ke bafowethu lo. as part of injongo ka-2025 la kumele khona sambule, make it known to God's people the riches and the glory of the stewardship of his mysteries, which mystery is Christ Jesus, the hope of our glory. Iyona i-assignment esinikiwe, bafowethu, ukuthi siqhubeke nokwambula amaqiniso ukuze abantu bangafantasize, baqagele noma bashaye ngathi bayazi kanti abazi. Haleluya. Sibiziwe ke thina la esanctuary, bafowethu, ukuthi sicover yonke le ground which abazalwane frog jump, yonke le ground which people frog jump abazibiza ngamakholwa. Haleluya. Sibiziwe ke ukuthi thina sizofilla leyo gap abayijobile bona as they frog jump into other things, of which uma kubuzwa imibuzo ngale ndawo abayifrog jumpile babe nolaka. Haleluya. Omunye azakukhombe nomnyango ongene ngawo, athi, "Uyawubona lo mnyango ongene ngawo is the same door futhi ongaphuma ngawo." Mase uzocabanga ukuthi wena uhlakaniphile, usubuza mina imibuzo. Omunye azathi awubuzi yena imibuzo, usubuza uNkulunkulu imibuzo, and awuvunyelwe ukwenza lokho. Sibizelwe ke thina ke, mfowethu, ukuthi simphendulele uNkulunkulu. Haleluya. Uma kuwukuthi ubuza yena imibuzo kanjalo futhi, uma ubuza ibandla, abaphathi bebandla, we are here for you ukuthi siphendule those unspoken questions onazo ngevangeli likaKristu Jesu. Amen. How shall I know? Ngiyokwazi kanjani ukuthi mina sengisindisiwe? Yini engizoyibona kimi? Imaphi ama signs engizowabona kimi? How shall it be known? Abanye bayokwazi kanjani ukuthi hayi, akuseyena lo nathi ebesiphila naye lo, but sekuwomunye unathi? Hallelujah. Now, hey, as we sat in the upper room with him, Jehovah Tsidkenu, the set apart spirit, as we sat in the upper room, sitting at the feet of Christ Jesus, Yahweh our Adonai, hallelujah. Usambuleleke, mfowethu, uMoya oNgcwele, the spirit of the Lord. Ey Nkosi yami, ngoba the spirit of the Lord is upon us. Umoya kaJehova usebawoti uphezu kwethu. Hallelujah. Yiwona esifunctiona ngawo. We function by the spirit of the Lord because it is him, the set apart spirit, who separated us unto himself for his own glory. Hallelujah. Ukuthi siphume siyozuza abantu ngeqiniso. Amen. Now, as we sat together, bafowethu, in the upper room, having been summoned by him, Jehovah again, the set apart spirit, he revealed to us, hey Nkosi yami, as we sat at the feet of Christ Jesus, ukuthi lalela-ke, God Sanctuary Family Church, even you, the friends of the sanctuary, and those of you asebesindisiwe nabayibiza ngabazalwane, and those of you who have accepted Christ Jesus as their personal Lord and Savior unto salvation, but abasenawo lo mbuzo, spoken and unspoken, ukuthi ngiyokwazi kanjani or ngizokwazi kanjani ukuthi ngisindisiwe. Now, him, the spirit of truth, uthi kithina there are two critical steps ekumele siwathathe in our journey ye salvation, in our journey ye faith, yokholo. Hallelujah. Kunama steps awu-two, maningi, but these two are very critical, and uma siwathatha kufuneka sibe intentional, sibe purposeful, sithi purpose it in our heart and in our minds and in our spirit that now I am embarking upon a spiritual journey that will give me ama results nezimpendulo zokuthi how shall it be known ukuthi mina ngisindisiwe, how shall it be known ukuthi mina I'm born again, and how shall it be known ukuthi mina I am born again, ngisindisiwe, ngamukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Two critical steps, mfowethu, esambulelwe wona as we sat at the feet of Christ Jesus egunjini eliphezulu, the upper room, ukuthi kumele sibe intentional and sithi purpose it in our heart in this journey esi-embarka kuyona ye spiritual enlightenment, yokwambuleleka kwezikamoya. Hallelujah. Yokwambuleleka eqinisweni lensindiso. Ngoba vele kuyintando kaNkulunkulu ukuthi sambulelwe about ingcebo nenkazimulo, mfowethu, yemfihlakalo yokujula nokujiya kwevangeli lensindiso neqiniso, okunguKristu Jesu, ithemba lenkazimulo yethu. Haleluya. Mabili ke, mfowethu, ama steps a critical esivezelwe wona thina la eGod Sanctuary Family Church, eSanctuary. Haleluya. Sivezelwe nje two. Amen. Now sitting there attentively, so yabona sesi, hey man, ngisho amehlo sesiwacijisile, nezingqondo sezibukhali, zifuna ukufunda, sifundiseke kweyikamoya. Haleluya. Sethule kwi-upper room, sihlezi manje, akusekho msindo. There is quietness in the upper room because uNkulunkulu is just about, by his Holy Spirit, to reveal to us something that we should treasure, something that we will treasure for our entire life, something that will confirm that indeed we are born again, man. Hallelujah. Something that will confirm and make it known ukuthi these people, laba bantu laba baphuma emhlabeni, kodwa sebethuntuthile uthuli lomhlaba, bamukela uKristu njengenkosi nomsindisi, sebeyizidalwa ezintsha kuKristu Jesu. Haleluya. Now sihlezi ke, mfowethu, lapha e-upper room, egunjini eliphezulu, uyakhuluma uMoya oNgcwele. Haleluya. Uthi, lalela ke, God Sanctuary Family Church. Lalelani, you the sanctuarians. Lalelani, you the friends of the sanctuary. Lalelani, bantu bami. Ustep number 1 ukuthi kufuneka uacknowledge ipast yakho, yamukele ipast yakho nobubi bayo, ungayizibi, ushaye ngathi ayenzakalanga. Haleluya. Ngoba uma uyiziba, mfowethu, ipast yakho, uma uliziba imuva lakho, lizo-create i-echo. Amen. Lizo-create i-echo in your journey yensindiso, in your journey yokholo. Hallelujah. Until such time that we acknowledge ipast yakho, uyamukele to a point yokuthi ukwazi ukukhuluma ngayo. It is only then lapho wena uzodeliverwa khona, uzophulukiswa khona from imuva lakho. Kodwa uma ungakalikhulumi kuNkulunkulu, uma ungakalibhodli, ngisho, mfowethu, sesingahlala iminyaka emingakanani si together la kwaKristu, ngisho usungakholwa isikhathi esingakanani, uzube neuniform yesonto, mfowethu, uzunikwe mhlambe nama assignment esontweni, ube responsible for into ezithile, kodwa empilweni yakho yensindiso leqiniso, empilweni yakho yokholo, kuyohlale kune echo ezokuphazamisa kuze kube ngathi awukhule enkosini, kanti uphazanyiswa ile echo. Haleluya. So ke sihleze egunjini eliphezulu, mfowethu, uNkulunkulu by his Spirit uthi kithina, wethwala mani, you need ukuthi uthi acknowledge your past, yamukela imuva lakho nobubi balo. Haleluya. Uphinde futhi wamukele, admit your guilt. Haleluya. Yamukela amahlazo nenkohlakalo nehlazo ophile kulo, thwala manje, ungakahlali ngaphansi kwey'ntshumayelo zase-sanctuary, uhlangane wena ube ne-moment of truth noNkulunkulu. Haleluya. Admission of guilt, asikho istep esidlula leso, mfowethu, ukwamukela iphutha ukuze ukwazi ukuba nenqubekela phambili, because uma ungakalamukeli iphutha, uma ungakawamukeli amahlazo wenzile, uma ungakayamukeli inkohlakalo ophile kuyo ngaphambi kokuthi uhlangane noKristu Jesu ukuthi abe yinkosi nomsindisi kuwe, you will always have an echo. Hallelujah. To the extent yokuthi wena mekuwu-New Year, wonke umuntu mephethe iglasi, ephethe nebhodlela le-Amstel, abanye bethwele ngekhanda, bothi mebeku-offerisha bethi, "Siyazi, mfowethu, ukuthi usuyakholwa, awusayithinti lezi zinto, kodwa namhlanje uncibijane, it's New Year's Day, everyone is celebrating, come celebrate with us." Uthi, "Bafowethu, niyahlupha mani, kodwa ngizothi, haleluya, ngizothi nje Angeke ngenze kakhulu ngoba ngiyayazi lento i-effect yayo. I-echo ke mfowethu, intuthu ye-past yakho iyavuka ifuna ukukusobozela. Ngani? Awuyamukelanga ihlazo layo nenkohlakalo yayo namaphutha owenzile kuyona imuva lakho. Ngoba once usuwamukelile wasuyavuma ukuthi ngempela bengiyingxenye yaleli muvi bengiphila kulo, usuzoba novalo lokuphinda amahlazo okade wenza. Uzoba novalo lokuphinda ubunuku obukade uyibo empilweni. Haleluya. Ingakho ke bafowethu besimbuza uNkulunkulu, simbuza uMoya oNgcwele, sithi uthini ukhuluma kanjena? Ngoba le ndlela okhuluma ngayo isishayisa ngovalo. Uma kuthiwa sithathe le nkulumo siyoyibeka etafuleni kwabanye abantu, sifike sithini kubona? Uthi uNkulunkulu niyofike nibatshele ukuthi we madoda, acknowledge it in your spirit, admit it in your heart, resolve man in your spirit, resolve in your heart ukuthi never again shall I walk according to my past. That is step number 1. Haleluya. Isona sinqumo ke mfowethu ekumele usinqume namhlanje la ngaphansi kwentshumayelo zase-sanctuary uNkulunkulu akubeke kuzo nakuplanele zona ohlelweni lempilo yakho ukuthi uthi cross paths naleli bandla God Sanctuary Family Church ifike ikunika amaqiniso mfowethu azokwenza uthathe izinqumo eziphusile, intelligent decisions. Hallelujah. Where you are intentional, you are purposeful, u-intentional, unempokophelo. Uyayibona lento? You are purposeful, unenjongo futhi yokuthi kungani ngingenza kanje, ngithatha lezi zinqumo. Haleluya. Kufuneka uphumele eshashalazini ke mfowethu, phumele eshashalazini. I'm reminded of incwadi ka 1 Timothy mfowethu, eka Timothy wokuqala uchapter 1. Hallelujah. Umuya lapha ku verse 13 kuphela, u verse 13 A, B and C. Ukhulume mfowethu vele obala, uvume man, acknowledge and admit, yamukela imuva lakho nobubi balo, ulivume futhi nehlazo nenkohlakalo nobunuku bempilo obuyiphila, uthi it is true uNkulunkulu. Uma mfowethu, hey man, ukhala phambi kwaJehova. Haleluya. Kuqinga amadolo noma umi ngeenyawo, tears streaming down your cheeks mfowethu, ungazenzi, but ngenxa yokuthi usuhlangene nalo okutshele konke ngawe, like the woman of Samaria, akusavumi ukuthi uthule ngaleli qiniso. Haleluya. Phumela obala futhi, phumela eshashalazini, uthi in my past, ngingakahlangani noNkulunkulu, ngingakahlali ngaphansi kweyintshumayelo zase-sanctuary, in my past mina bengiyi-blasphemer. Haleluya. Mina bengiyi-blasphemer, mina bengiqamba amanga mina ngomoya oyingcwele onguNkulunkulu, but ngiqamba amanga ngaye and abantu bejabula becabanga ukuthi mina ngiphethe i-revelation, becabanga ukuthi I'm connected in the spirit to him, Jehovah Tsidkenu. Haleluya. Ngibakhohlisa abantu ngize ngikhulume nezilimi engiyiplanile, ngithi I'm speaking in tongues, ngize ngibingelele nebandla in tongues. Abantu bacabanga ukuthi lokho engikwenzayo kuyikho, kanti cha, akikho. Haleluya. Kunento ebengiyiplana mina behind yona ezokhulisa mina ney'njongo zami. Haleluya. Mfowethu, phumele eshashalazini, usho nje uthi in my former life, in my ex life, in my past, mina-ke mfowethu bengiyi-blasphemer. Haleluya. Mina mfowethu bengiyi-persecutor, mina bengibulala abazalwane, ngibazingela, bengiyidungamuzi, bengiwumhlebi mina, bengihleba mfowethu. Ulimi lami mfowethu belivutha njengomlilo, lushapu, lusika nhlangothi zombili. Kunabantu mfowethu abafa ngenxa yolimi lami. Ngahleba ngabo, ngakhuluma kabi ngabo. Imina loyo. Hallelujah. Yes, velobala mfowethu ukuthi wena ubuyipersecutor mfowethu, ubulala abantu ngolimi, ubulala abantu ngenhlebo wena. Hallelujah. Abanye bebekuthemba ubagwaze from behind. Babulawa ukuthi mebephenduka bakufice wena abakuthembayo. Hallelujah. Uma ungazisho lezi zinto mfowethu ziyoba yi-echo in your spirit till death do you part, and it will steal the crown of your salvation, the crown of your glory. Hallelujah. Tshela abantu mfowethu, tshela uNkulunkulu. Uma usaba ukutshela abantu ukuthi mina Jehova, I was an insolent man. Bengidelela, bengeyisa, ngingamazi omunye umuntu ukuthi uyini. Khuluma into engiyithandayo. Hallelujah. Bengidelela mina mfowethu, ngeyisa. Hey, ngiqakanisa mfowethu ngalomlomo. Hallelujah. Bengikhipha ngisho ama curses mina ngalomlomo. Mtshele mfowethu uNkulunkulu. Otherwise lezinto, I'm telling you, if ungayikhiphi kuwe through confession and repentance, ukuhlambuluka nokuphenduka, uma ungayikhiphi lezi zinto kuwena, zizo end up mfowethu, laba benza ibiology esikoleni zithi undergo a process of metamorphosis in your faith. Hallelujah. Because ifaith yakho is fertile, iwumhlabathi ononile. Now mase undergo i-process ye-metamorphosis, zithi undergo a process of change, mase zishaya saphathi of insindiso neqiniso. Hallelujah. Ubona ukholwa, tongue talking, spirit filled mzalwane, but awuhlebi kanje Jehova, ujika ngekhona. Hallelujah. Awuqaganisi kanje, awukhesi kanje. Hallelujah. Abaxabani abantu kanje esontweni. Uwe. And this lentuthu mfowethu iyakulandela. Namhlanje uNkulunkulu uyakubiza mfowethu, uthi woza. Hallelujah. Eh, ngolimi laselokishini uthi komla. Komnas, komnabe. Hallelujah. Woza mfowethu, let us reason together, reason with God. Hallelujah. The author and the perfecter yenkolo nensindiso yakho. The author and the perfecter of your faith and your salvation. Hallelujah. Woza la mfowethu, usho uNkulunkulu ekubiza. He wants to be personal with you. Resolve here today, having acknowledged mfowethu your past and having admitted the guilt, ihlazo namanyala lapho kade wenza, uyibiza ngomzalwane sometimes. Hallelujah. To the extent that waze wagcotshwa, wabizwa ngedikoni, wabizwa ngomfundisi, wabizwa ngebhishobhi, waze wagcotshwa mani, wabizwa ngompostoli. Hallelujah. Kanti wena you are one of those that have crept into the system kaNkulunkulu. Awungenanga ngesango mfowethu kwi-system kaNkulunkulu wena. Hallelujah. Ungene ngopotsho. You've crept into the system of God, and ngenxa yokuthi vele uthunywe uyihlo uSathane, when you come into the system of God, all that you do is ukufeza intando kayihlo okuthumile uSathane. Hallelujah. Yes, ufike wena la uyishintshe inkazimulo kaNkulunkulu, uyembathisa amanyala. Hallelujah. Ingakho nje uthi asinikele ngo100 rand sizothola 1000 rand. Uma sinikela ngo 1000 rand sizothola 10,000 rand. Usitshela yonke lento enukayo. Hallelujah. Ngani intuthu ayiphumile kuwena? Ayikaphuma, iphelile. The echo of your past isakhuluma kuwe ulalele. Hallelujah. Ekhuluma ke bafowethu uNkulunkulu namhlanje. uNkulunkulu is got a divine appointment with you. Hallelujah. uNkulunkulu mfowethu une divine appointment with you, Mamrudi. Hallelujah. Ah, uNkulunkulu une divine appointment with you, Mvangeli. uNkulunkulu une divine appointment with you, friend of the sanctuary. Ukuthi yazi kusukela namhlanje ukuthi noma singaside isikhathi ukhona, kodwa for as long as ungakakhulumi noNkulunkulu. Ngobumnyama bemuva lakho ukubhodle. Haleluya. Uphinde futhi uvuma amanyala lehlazo ophile kulona. This echo will disturb you. Haleluya. Ingakho usumzalwane ohlala uyibiza ngesi-Aram sikaNkulunkulu. Ngiyini mina? Ngilutho nje, ngiyinja nje kaNkulunkulu. Ingoba kunento esakhuluma kuwe ngamele ngabe iyakhuluma kuwe. Haleluya. Eyicisha uJehova namhlanje. Uthi phumele eshashalazini. Haleluya. Phumele eshashalazini, mfowethu. And resolve in your spirit. Resolve here today in your spirit ukuthi never again in my life shall I walk according to my past. Ngeke ngiphinde empilweni yami yonke kule ndlela yami yensindiso nenkolo. Angisoze ngahamba uhambe bengilihamba kwimuva lami ngingakahlangani noKristu Jesu njengenkosi nomsindisi, ngingakahlali ngaphansi kwezimfundiso zase-sanctuary. Haleluya. Ezingisharpenishayo, iron sharpens iron, ukuze ngambuleleke kube mhlophe qwa, kungabi nezindawo ezi-grey. How shall I know? Uzokwazi kanjani ukuthi ngisindisiwe? Uzokwazi mhla wakhuluma, waphumela obala, wa-acknowledge i-past yakho nobubi bayo, waphinde futhi wa-admitha i-guilt, amahlazo namanyala owenzile, bese uyakhuluma wabeke phambi kwaNkulunkulu. First Timothy chapter 1, awufunde nje uverse 13 nje kuphela, ufunde A, B and C, ukuze kubonakale, mfowethu, ukuthi lokho esikukhulumayo asikhulumeli thina ngokwethu. Haleluya. First Timothy. Glory to Jesus. Uthini uTimothy la? Uthi, uyazi njalo nami ngangiyilo umuntu ohlambalazayo. Ah, kwasha madoda. Hey, ungangiboni sengaba nje. Ngigeziwe, ngihlanziwe. Amen. Kungumusa kaNkulunkulu. Ngingakabi nje, hey mfowethu, ngangihlambalaza mina. Haleluya. Hey, ngangizingela amakholwa. Khona nje ukuthi uyikholwa, ngangenza sure ukuthi ngingena ku Google ngibheke uNkulunkulu wakho. Ngibheke zonke izinto ezinegative bese ngiza ngizokuhlasela ngazo. Haleluya. And bengihlupha, mfowethu. Bengiyimuntu ohluphayo. Ngu trouble maker. Haleluya. Ngumalgaji. This is the language ekufuneka uye phambi kwaNkulunkulu uyikhulume. Otherwise intuthu yemuva lakho, the echo of your past, hayi mfowethu, izoqhubeka nokunkenteza endlebeni, iphinde ize yonkenteza phakathi kwispirit sakho, emoyeni wakho. Haleluya. Ah, phumela obala ke, mfowethu, phumela eshashalazini. Abanye bethu bazophumela eshashalazini bathi, uyazi ukuthini, uNkulunkulu wami, uyazi kwale ngisho mina sengikholwa, haleluya, kwi-past yami sengi-attend ibandla, sengiyibiza ngomzalwane, sengigqoka ngisho i-uniform, sengikhokha ngisho umali hamba ivangeli, kwala mfundisi, imuva lami mina, yazi, it got stuck on me like dust, labambelela kimina njenge-dust. Haleluya. Ngizama, ngifasta, ngenza zonke izinto, but ngizenza ekungazini. Haleluya. Ngiyambonga uNkulunkulu who guided my steps into the sanctuary ukuthi zambuleke lezi zinto neqiniso lakhona lazeke. Haleluya. Ngoba hayi man, sithi isikhathi ngikwi-ministry manje, mfundisi, kodwa ngibona abafika emva kwami ngathi bayakhula bona kunami, and they are growing fast, and lento nje kimina it's stuck. Ngithi ngijabule, ngithi hey man, tongue talking ivele ifike le echo le, isukume le ntuthu ingiphazamise, ngi-end up ngiyisibukeli esontweni. Haleluya. Ngi-end up ngiyisibukeli manje, watching other people enjoying the manifest presence kaNkulunkulu empilweni zabo nasebandleni, bengathi mina ngikwi-concert ngizobukela. Iyangihlupha, mfundisi, lento. Ngiyakholwa manje according to my understanding, but angikakwazi ukuphendula lo mbuzo ukuthi ngizokwazi kanjani ukuthi sengisidalwe esisha mina kuKristu Jesu, ngoba every time ngithi ngiyaloga on into being isidalwa esisha, angiboni lutho, akuzwakali, angizwa taste. Kodwa abanye ngiyababona bayafakaza, bayagxuma ngoKristu, benza lokhu nalokhu, kimina kukho. How shall I know? Ngizokwazi kanjani? Now, incwadi ke mfowethu yabase-Efesu, uchapter 4, umoya lapha kuverse 14. Paul confirms this kwi-epistle to the Ephesians. Ukuthi why wena ubone ngathi awulogi in, awuconnect to the manifest presence kaNkulunkulu. Every time uthi uyaconnecta, every time uthi uyayitshela, your system and your spirit ayamukeli ukuthi wena usindisiwe, ayamukeli ukuthi wena you are born again, uyisidalwa esisha. But abanye uyababona ngathi khona into abayifilayo ebudalweni obusha babo nasensindisweni, kodwa kuwena ayikho le, kodwa usugqoka le-uniform yesonto, ukhokha nokweshumi, khokha noma lihambe ivangeli. Haleluya. Kunento eshodayo, pastor, le ntuthu ayisuki kimi. Ake siyeke mfowethu encwadini yabase-Efesu uchapter 4, sizwe ukuthi uverse 14 uthini. Haleluya. Ngoba uyaqinisa la, uyaqinisa umpostoli uPaul, uthi indlela engizizwa ngayo, I feel like I'm still a babe, I feel like I'm still an apprentice, ngimfunda makhwela, indlebe zami isemanzi when it comes to matters of the spirit. Angazi kwenze njani, pastor. It's like mina nje I'm forever a baby eyintweni zikamoya, I'm forever an apprentice eyintweni kaNkulunkulu. Hallelujah. Angazi kwenze njani, to the extent that ngathi even namabandla engena kuwona, amabandla ezigebengu. Hallelujah. Because it's like I'm getting tossed to and fro by every wind and whim of doctrine efundiswayo. Ngichazwa yinoma yini nje abantu abakhuluma ngayo. Mekuthiwa uJesu namhlanje useNigeria, ngishaya ithikithi ngibheke eNigeria. Mekuthiwa uJesu useJohannesburg, ngishaya ithikithi ngibhuke emahhotela abizayo ngiye khona. Mekuthiwa uJesu usehlathini elithile ucashile, imina oqala ohamba phambili. I'm just, angazi nje, ngisimuka nandwendwe. Hallelujah. Kodwa ngiyibiza ngomzalwane, pastor. Ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi angilide, eyangiholele manje to amaqiniso akhe. The gospel truth. Hallelujah. Uthini ke lapha abase-Efesu, uma ubafunda abase-Efesu uchapter 4. Hallelujah. Sithathe lapha kuverse 14. Amen. Uyakhuluma kuPaul la ngoba naye waye experience lento. Amen. Until him the spirit of truth imambulele intando kaNkulunkulu ngaye okunguKristu Jesu, ithemba lani lensindiso yethu, ithemba lenkazimulo yethu. Amen. Uthi ke, hey, uyazi ukuthini, noma sengiyimember yesonto, le past yami iyangilandela. Haleluya. Le ntuthu iyavuka kimi. Uyasikhuza ke la, ukuze lentuthu ingavuki kuwena, musa ukuba umntwana, ungabusaba ke manje, ungabusafana nengane eshukunyiswa inoma yini. Haleluya. Ungabusafana nengane okholweni, an apprentice, ungabusafana nomntwana ebaby okholweni, upheshulwe imoya yonke yemfundiso, ukhohliswa abantu, bekukhohlisa ngobuqili obunamacebo okuthi wena bakudukise. Haleluya. No, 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 nqaba ke manje, ungabusaba yileyo nhlobo yomzalwane. Haleluya. Ubuqili nje babantu abangabe busasebenza kuwena. It's better for you to devote directly with the word of God. Uma umoya wakho ungayamukeli into eshunyayelwayo epulpit, uma umoya wakho uhluleka ukubeka iscripture kulento ekukhulunywa ngayo epulpit, Go wena into likhuluthungu la rona. Hallelujah. Hamba uye egunjini lakho mfowethu. Ufike uvala umnyango ukhulume noNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu, ngicela ukhulume nami, ungambuleli isambulo sakho ngokwentando yakho. Ukuthi kuphi okuyikona kahle kahle ekumele ngikuqonde nekumele ngikulandele. Ngikhathele ukuba umntwana. Ngikhathele mina manje ukuba umntwana. Ngikhathele being tossed and turned around, being carried to and fro by every wind of doctrine. Ngikhathele manje. Ngikhathele mina manje ukukhohliswa abantu ngobuqili namacebo abo okungidukisa, beyibiza ngo spiritual father. Ngikhathele. I'm tired of these prosperity practitioners. Every time ehlangana amehlo kufune ngikhokhe. Ngikhathele. Every time ekuhlangana amehlo kufune ku-move ibhakede. Ngikhathele. Thiwa ngifaka imali ngizothola more money. Asikhulumeni iqiniso when it comes to tithes and offering. Singabakhohlisa abantu. Ngikhathele, pastor. Ngikhathele. Hallelujah. And yiyo lento ebakuthi kwale dust le ye-past yami ingasuki. Ingoba I'm subjecting myself to these things. Hallelujah. Khathele, pastor. Khathele amacebo obubi mina nobumnyama adukisayo. But ngiyambonga uNkulunkulu. For it was not until you, Jehovah God, guided me into your sanctuary. Hallelujah. Where the truth is spoken and is taught. La kungashunyayelwa khona iphilosophy ne-education kapastor, but we preach the double-edged sword of the Spirit of the Lord as is. Asifakele okwethu. We don't add or subtract. Hallelujah. Ngiyakubonga, Jehova. For if it wasn't for that ukuthi u-order my steps into your sanctuary, bengeke ngize ngihlangane naleli qiniso elizongikhulula. Hallelujah. Bengeke ngihlangane nebandla which will take me through the first principles of the oracles of God. Hebrews chapter 5 verse 12. Ngiyakubonga, Jehova, ngokuthi ungihlanganise nebandla elizongithatha through imfundiso zokuqala zezwi lakho, uNkulunkulu. Hallelujah. Ngiyakubonga lokho, because if it wasn't for that, le ntuthu ibizoqhubeka nokusukuma okholweni lami, ngilahlwe, intshontshe icrown yeglory kaKristu ekimi, intshontshe the crown of my salvation okungayo mina ngiphethe isithembiso sengunaphakade, the hope of eternity. Hallelujah. I bless God that I found this church online. Hallelujah. And this church has been helping me, taking me through the first principles of the oracles of God. Because it made me realize, ukuthi ey'ntweni zakamoya, I'm a baby and I'm an apprentice. Yet I run a church. Yet I run a ministry. Yet I call myself umzalwane. Hallelujah. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngoba ngisendleleni embi eya ekufeni. It was only after this church yangicathulisa. Hallelujah. Yangicathulisa, yangibamba ngengalo. Yangileada into the gospel truth. Unadulterated truth. Hallelujah. Qiniso lomile nqe. It was only then that I received mercy. Khuluma mina manje i-blasphemer. Yayizwa leyo nto. First Timothy chapter 1 verse 13. This blasphemer, this killer, persecutor yabazalwane, this insolent man, indoda edelelayo. Wayibamba ngengalo wena Jehova, wayifaka esanctuary, bayicathulisa esanctuary, and hey man, wayikhanyisela kweyikamoya, yabona ukuthi umntwana i-apprentice, yashintsha. Haleluya. Yayamukela ipast yayo, yakhuluma noNkulunkulu ngayo, yayivuma iguilt, inkohlakalo namahlazo nobumnyama nokungcola. Ha, yakhuluma noNkulunkulu wayo. Hallelujah. That wena Jehova washintsha the tables, you turn the tables around, waguqula amatafula. And this blasphemer today sekuyiyona efakazayo ethi, "I received mercy mina because konke bengikwenza in my past bengikwenza in ignorance and unbelief." Hallelujah. Bengitshethi ngusiyazi ngumakhona zohle. Hallelujah. Ngislovers. Bengitshela mina just because ngiyagooglisha njengomzalwane ukuthi hayi ke sengungqongqoshe wezangaphakathi ezulwini. Ngazi konke. Kanti angazi lutho. I'm just an empty gong, an empty vessel. Igogogo elibanga umsindo with no substance. But look at me today. When I resolved in my heart, when I resolved in my spirit that never again shall I walk according to my past. Bam! uNkulunkulu wangenelela empilweni. I received mercy. The former blasphemer, mfana. The former persecutor. The former insolent man. I received what? I received mercy. uNkulunkulu wangivezela ukuthi bengicabanga ukuthi ngiyazi kanti angazi. Ekungazini kwami nasengakholweni kwami ngithi ngikholwa just because ngigqoke i-uniform and I'm tithing. I thought ukuthi hayi this is how it should be. Kanti hayi, umbuzo ubusahleli. Ngizokwazi kanjani ukuthi mina sengiyisidalwa esisha? Uzokwazi ngokuthi wenze njani? Uthi resolve in your heart, unqume mfowethu enhliziyweni yakho, unqume nasemoyeni wakho ukuthi never again, asoze again, ngeke ngiphinde ngithi walk according to my past. Ngihambe ngokuhamba nenkambo yemuva lami eligcwele amanyala nenkohliso nokonakala nobumnyama. Hallelujah. These are not easy decisions, mfowethu, ovela uzenze. Kufuneke kuvume phakathi phakathi, hayi ukuthi kuvumele thina ukuthi mesikubuka noma sikulalele. Count us out, ungasibali thina. Akuvume kuwe phakathi phakathi, uphambi kwaNkulunkulu wakho, sitting at the feet of Christ Jesus. Kuvume phakathi phakathi. Hallelujah. Akudingi nokuthi uzopublicize noma sikhuluma noNkulunkulu wakho. Mintiro yona itobulabula, sebenzi izokhuluma, izobonakala. Hallelujah. Ukuthi this one, by his stature and language, he has been with Christ. Ngisho ngathi this one has been with Christ. And that is our desire ke mfowethu, and that is our prayer at the sanctuary, that when we open our mouth, people must say, "This one has been at the feet of Christ Jesus." Lo uyamuzwa bekhuluma, behlezi noKristu lo ngqo. Hallelujah. I love it also in the book kaTito. Hallelujah. La khona umpostoli uPaul esivezela naye imuva lakhe ukuthi ningangiboni sekuwumpostoli nje, nami nginemuva edlule kulona. Hey Nkosi yami. Ake siye lapha encwadini kaTito, mfowethu. Hallelujah. Ah. Siyasebenza namhlanje. Incwadi kaTito chapter 3, sizobheka uverse 3 kuya ku7. Incwadi kaTito. Titus chapter 3. Hallelujah. Lana ke uPaul, bafowethu, uyasivezela ukuthi noma seningihlonipha njengompostoli, nami nginemuva engiphuma kulo elaba yintuthu empilweni yami, laba yi-echo empilweni yami until ngihlangane nongitshele konke. Haleluya. Bese ngiyibhodla nami lento. Haleluya. Ah, awulaleleke lapha ku verse 3, khuluma uPaul lo mhloniphayo wena ocabanga ukuthi yena akazange abe nemuva elibhedayo namanyala okwakufanele awamukele. And I believe ukuthi uNkulunkulu usilindele kule ncwadi because he knows ukuthi abaningi bethu will identify with what Paul went through. Encwadini kaTito utshela uTito la, his protege, student sakhe, hallelujah, ukuthi uTito, imdala mfana kule ndima and ngishayekile. I was shipwrecked mina. Hallelujah. Wangiboni senginje. Ake simlaleleke ukuthi uthini lapha kuverse 3 kuya ku7. Ulalele uPaul ekhuluma lo mhloniphayo. Esontweni lenisenimbiza nangoPope ukuthi he was the first pope ngoba nazi. Haleluya, iqiniso futhi alikho kini. Uthini uNkulunkulu ezwini lakhe? Kuverse 3 uthi, lalela ke mfowethu weTito, awu kodwa ndodana, my son. Ngokuba nami kade nami kade ngangiyisiwula. Haleluya. Akuqali ngawe ukuba isiwula. Amen. Nami ungangiboni senginje, ngangingomunye wabangalaleliyo. Futhi nami ngangiwomunye wabadukiswa nowadukiswayo. Mina kwafika ngisho isikhathi weTito, kwafika isikhathi we-God Sanctuary Family Church la ngangiphethe khona i-decree mina, igunya ngilinikwe umthetho nombusi ukuthi ngiyobulala abazalwane. Njengoba ungibona sengikhuluma kanje. Ngake ngakhohliswa mina. Ngake ngadukiswa. Mina ungibona ngake ngakhonza izinkanuko zami. Ngatamasa futhi kuzona izinkanuko zami ezinhlobonhlobo. Nginama concubines. Hallelujah. Nginama concubines mina omakhwapheni. Yezwa. Ngifana noSolomon kusho uPaul. And we all identify with that. Sasitamasa mfowethu kwinhlobonhlobo zobubi. Ngangihleze ebubini mina. Uyangizwa mfowethu? Futhi angikazi ukuthi liphi leligciwane enganginalo. Ngangizonda, bengizonda futhi sizondana. Hey kodwa mfowethu kune kune hey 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 manje yazi mase kusukuma umama wesililo ethi yehla inhlekelele empilweni yami. UPaul usebenzisa ke manje ivoice kamama wesililo. Uthi kodwa kunenhlekelele eyehle empilweni yami. Ah Uthi lapho sekubonakalisiwe ububele bukaBaba uNkulunkulu, umsindisi wethu nothande lakhe kubantu. Ha. Hey man, wangisindisa. Engisindisa nje hayi ngenxa yemisebenzi yokulunga engiyenzayo nesiyenzayo thina. Kepha ngokwesihawu, mercy. Haleluya. Kwakungokwesihawu sakhe mfowethu. Ah. Nangokugezwa mfowethu ngokuthi ngiphinde ngizalwe kabusha. Being born again. Mina lo owayephethe i-decree sometime, inhlebi, umbulali, umdeleli, isideleli soqobo esiphethe amahlazo namanyala. Ah mfowethu, hey man ngazuza insindiso mfowethu. Ngazuza umhawu. Hey Nkosi yami. Ngagezwa mina, ngagezwa ngaphendulwa, ngenziwa musha ngomoya oyingcwele. Lo moya oyingcwele mfowethu unguNkulunkulu Baba uqobo lakhe. uNkulunkulu wangembatha wazithela kimi. Mina uNkulunkulu wathela umoya wakhe oyingcwele kakhulu phezu kwami naphezu kwethu ngoKristu Jesu oyinkosi nomsindisi wethu. Ngamafishane uNkulunkulu wasembatha thina, sambatha yena. Yiwo nje usibona sesingasakhohliseki. Eh kuze usikhohlise mfowethu ngisho ngathi mfowethu wena ureceive irevelation eqhamuka kwingelosi yezulu kodwa uma ingahambisani nemibhalo ephefumulelwe uNkulunkulu thina mfowethu sizokufaka kwi-WWF kwi-wrestling ayisizokulokha uyoze uthephe out ngezwi lilodwa. Haleluya. Sitheliwe thina simbethe umoya engcwele kaNkulunkulu. Amthela phezu kwethu ngoKristu Jesu umsindisi wethu ukuze ngisho usibuka ubone ukuthi hayi mani labantu sebelungisiwe ungibone nje njengoba uzunginika nenhlonipho onginika yona yingoba mina sengilungisiwe and angiyilungisanga ngemisebenzi yami kodwa kungumusa wakhe. Ah. Kungumusa wakhe. Yingakho ke nami I'm now counted faithful and being put in the ministry. Sengibizwa nangendlalifa. I'm an heir kaNkulunkulu, a joint heir with Christ Jesus. Ha, hey, you can't get. You can't tholakala. Hallelujah. Eh, ngindlalifa mina. Ukuphila okuphakade. Sekuyinto engimanje ifana into engiyigqoke emqaleni njengomgeke. Into engiyigqoke ngalwe njengewashi, ngihlale ngiyiphethe ikimi. Haleluya. Ukuphila okuphakade mfethu kukimi ngoba ithemba lami likuKristu Jesu. Haleluya. Oyithemba lenkazimulo yokuphila kwami. Angazi noma bafethu niyamuzwa uNkulunkulu ukuthi uthini ebandleni. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhulumile nawe. Even you, the friends of the sanctuary. The onus now is on you. Ingcabha kikuwe mfowethu. Yokuthi ukhethe namhlanje. Ukuthi are you going to resolve wena empilweni yakho ukuthi kusukela namhlanje soze ngeke ngiphinde, never again shall I walk according to my past. Never again shall I walk according to amahlazo namanyala nokumnyama nokungazi bemuva lami. Kukuwena ke futhi ukuthi udecide, ngoba muke wayenza le decision namhlanje, uNkulunkulu uthi insindiso ingeyakho. Haleluya. Uzokwamukelisa insindiso mfowethu, akwamukelise nokuphila okuphakade. Haleluya. Yes, repent. Ayikho enye indlela mfowethu. Repent wena nomuzi wakho and be ye baptized. Hayi, uzobona isimanga, uzoyibona inhlekelele uJehova azoyenza empilweni yakho. Allow me therefore ukuyishiya inkenteza lento kuwena mfowethu, as you stand on your feet umukele uKristu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho. Ayinkenteze le ukuthi mina soze kabuyele endleleni ebengihamba ngazo kuqala, ngoba sengiphethe isambulo, sengiphethe neqiniso and sengembathisiwe mina, ngembathiswe uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi kimi. Asihlangane ke mfowethu next week, sizobuka step number 2. I'm sure by the time siya ku next week sizobuka step number 2, uzobe usuwomunye wethu. Haleluya. So bese sihamba ndawonye mfowethu, sesishaya ama declarations anzima kabi, izinqumo inzima kabi. Stay sealed always in the Holy Spirit of promise until we meet again. Amen.